Ngibingelele kubona bonke ababukele. Namhlanje ngikhuluma noShangase la. La ngimnomlondi Gumede abamkhotha phansi njengoshukela engithi mlondi. Awuyichaza ukuthi ubami mlondi. Ngumlondi mina uGumede ngizalo sithembiso. Uma wami umiche uba elesifina Shangase. Ngixolisa ungingiza kuleyo ndawo. Masimba dodi. Kuthini okwakho kuphawula ngalokho osihlanganisile namhlanje njengoba nazo kade kusuku olukhulu namhlanje sayilo usuku olukhulu. Namhlanje kumnandi kuyathandeka konke esikwenza sakho umnotho wezwe lethu ubuthi siyobeka ithapha lakhe kuJofu ngoba lo nalo nodondo lakhe lo ngamukesa ngumphanga neselambani ngesangiqonda sibani sezimvu ngoba izimvu zokulizwe ezulweni. Kuthini okwakho ukugqugquzela kwentsha ukuthi makufika isikhathi icabanga ukugana ngoba phela sibona umfowethu lo umshovu enza into enhle kangaka ukuthi aganisele namhlanje. Nami ngiyafisela ukuthi ngibe nosuku lomnandi njengalolu nabafowethu bonke babe nosuku lomnandi. Me too. Nami ngiyifisela. Mawubuka nje mlondi mfowethu Gumede. Wena esikhathini samanje ufisa ukuthi mhlambe ungashadiselwa nini? Unyawo zayo noma mhlambe kusamanzi phansi. Ngiyancenga nami kodwa akusamanzi phansi njengoba isho lemambane kusamanzi but isifiso sami ngeke sikwazi ukwenza ngoba khona ifebe esithandana nazo ngeke ngikwazi ukuphumelela abafowethu. Futhi lezi ifebe lezi akuzona ifebe ongayithatha zizovusa umuzi waGumede. Ngeke ngikwazi bafowethu ukwenza lokho. Into enhle ngiyayithanda mfowethu Gumede lento eshoyo ngoba ikhombisa ukuthi umuzi wakini uyohlonipha. Umuntu ongayiphethe kahle ngeke azongena emabaleni kaGumede. Yebo ngiyavuma. Ikhona kodwa imizamo mfowethu Gumede oyenzayo ukuthi kobatholayo ngoba phela ngiyathemba ukuthi njengoba intombi ade ecela umuzi nje la kaThelimali ngiyathemba ukuthi khona nawe inamba oyibonile wayithatha. Kukhona okwenzayo ukuthi uyiqhelelanise nezifebe ngoba ifebe zikushefa ngembazo mfowethu Gumede. Yebo ngifebe ikhona. Idam. Ya kodwa nje hayi. Ayeke ngomthatha. Angikhoni ngoba lezi intombi esinazo njengamanje zidaka utshwala. Walishaya igama elikhulu. Kodwa ngiyakubuza ukuthi intombi idaka utshwala. Mobuka nathi asinalo yini lonto njani? Asidakwa yini utshwala kwa Gumede. Thina siyadakwa kodwa nje lokudakwa kwethu hayi. Akukho successful management society sokhuluma igama lesingisi manje lithi chromosized. Hayi siyabonga mfowethu Gumede sikufisela inhlanhla engathi nawe nangelinye ilanga ungahlangana. Yebo ngizokhuluma ngithi retardando.